Sanibonani bangani bami, uMaMjilo onibingelelayo. Nanamhlanje-ke futhi ngiyanimema ukuthi nisondele nizokwethamela izindaba enizixoxelwa uMaMji. Indaba yethu-ke namhlanje ikhuluma ngesitolo, kodwa-ke lesi isitolo sezingubo zokugqoka. Ake sihlale phansi-ke silalele. Umndeni uze ukuzofuna izingubo zokugqoka. Ake sizwe-ke ukuthi umama ufunani. Oh umama ufuna izicathulo, uthola eziwumbala wegolide uyazilinganisa. Nasiya isibuko uyazibuka, mude uma ezifakile lezi zicathulo, ucabanga ukuthi muhle kuzo. Hha, nangu nobaba uya egumbini lezibuko zelanga. Ubaba ufuna izibuko zelanga, uthola izibuko ezilingana nobuso bakhe uyazifaka uyazilungisa. Nasiya isibuko uyazibuka, ucabanga ukuthi muhle kuzo. Ake sizwe-ke ukuthi ugogo yena uya kuliphi igumbi lezimpahla zokugqoka. Hha, ugogo ufuna isigqoko uzosifaka emgidini. Uthola esinosiba olukhulu, uyasilinganisa, nasiya isibuko uyazibuka, uyasithanda, ucabanga ukuthi muhle kuso. Hha, nasi isitolo ukhona nomkhulu, umkhulu ufunani? Umkhulu ufuna isikhafu, banezikhafu eziningi esitolo, ukhetha esakhiwe ngewuli, uzosifaka uma sekusebusika, uyasilinganisa, nasiya isibuko uyazibuka, ucabanga ukuthi muhle kuso. Hhayi-ke nosisi ukhona esitolo sezingubo, usisi yena ufuna amasokisi. Uthola amasokisi amibalabala azofanela eziningi izingubo zakhe. Uyawalinganisa, nasiya isibuko uyazibuka, uyawathanda, ucabanga ukuthi muhle kuwo. Hhayi-ke nobhuti ukhona esitolo, yena-ke ufuna ihembe, uthatha amahembe amaningi uyawalinganisa. Hha, uthanda eliluhlaza, nasiya isibuko uyazibuka, ucabanga ukuthi muhle kulo. Umndeni sewuzitholile izingubo, bayokhokha manje. Umama uthi, u-Ayoyo ingane yami akanalutho. U-Ayoyo uyamemeza, Eh ngiboneni, ngizitholile izingubo zami. Awu Ayoyo! U-Ayoyo ugqoke izimpahla zabantu abadala bangani bami. Bakhohliwe abomndeni wakhe ukuba baye egumbini lezimpahla zabantwana zokugqoka. Siyabonga-ke bangani bami ukuthi nilalele. Iphela lapho-ke indaba yethu ekhuluma ngesitolo sezingubo. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba yethu yesitolo sezingubo, niphinde futhi nilalele futhi ngokuzayo. UMamG lona, sizobonana ngokuzayo, nisale kahle. Indaba yethu-ke yesitolo sezingubo ilotshwe yashicilelwa abashicileli abaloba izindaba zokufunda kwabantwana bebanga lesibili. Nisale kahle.